USomahlaya usafufuza usifundo omncane uxolisile kuKhuzani mayelana nezinto ahlala ezisho ngokuKhuzani ey'nkundleni zokuxhumana. Lo mlisa wakwathi emzini kaKhuzani khona urondo ongavulwa ohlala imfene. Waphinde wathi uKhuzani uthwele. Agcinanga lapho, lo mlisa wabe sethi uKhuzani yonke into anayo uyayigwazela, imincintiswano ayingenelayo uyayigwazela, yindondo lezi nazo wayigwazela. Wabe segxila kwi-competition le ikhuphukane zakhe, wathi uKhuzani njengoba u-number 1 nakhona futhi ugwazile. Sabona bhuti uKhuzani Khuba, mfowethu cha bengicela ukuzoxolisa ngento engingazisho kuwena ukuthi wena uyagwaza yonke imincintiswano uyayigwazela, ngisho indondo uyayigwazela. Ngangidlala mina bhuti nokuthi lo mcimbi wakhuphukane zakho abalandeli ngoba kuwena uhamba phambili nje bagwazela. Bengidlala bhuti, ngicela nje ukuthi ungixolele bhuti, ungangishayi noma ngihlangana nawe nje endleleni nginobhuti uthibela uNtibane. Ngiyacela nje ningixolele bafowethu, ngisuke ngidlala mina bhuti, nginikhonze kabi.